Kulungile noma ngathi ngiyasangana. Thank you. Sanibonani and welcome to Celebrity Life from Zanzi. If it's your first time, please hit the subscription button and the notification bell. And in that note, siyagwamukela. Ladies and gentlemen, on the latest episode of Uthando Nesthembu, hayi besishubile ngempela. Uyabona kule season lena abafazi bakamseleku, they are not backing down. They are not. So lana guysini sibone uMayeni wayekwatile, hayi kancane futhi. uMayeni wayekwatile. uMayeni vele umuntu ukuthi mayakhuluma most of the time vele uyasikhulumela, number 1, and number 2 uthanda amajoku uMayeni loyo, but this time wayekwatile. Alright, so kusho ukuthi uMayeni ukhuluma nobane noBaba uMseleku. Mayakhuluma noBaba uMseleku, uBaba uMseleku uthatha igama laka Thobile, which is uMakhumalo, uyalifaka. Manje uMayeni uyamtshela ukuthi yazini neMseleku, le ndaba yokuthi mase sikhuluma nawe right or ngiyokubuza umbuzo bese usebenzisa omunye umuntu ayingiphathi kahle. Right? Ayingiphathi kahle because of indaba kahle lana ukuthi uBaba uMseleku why ambiza ngehlanya, why athi delusional, right? So manje uBaba uMseleku uthi hayi phela mina kusiyimi uThobile, uthi hayi baba uThobile ngiyazi ukuthi uyishilo leyo nto leyo, mara it's between mina noThobile. Right, wena uzingena ngani indaba zethu njengabantu besifazane, uzingena ngani? Right, manje uyaxakeka naye uBaba uMseleku akasazi ukuthi athini. Ugcina manje sekasukuma ahamba asikwatisa laphayana. Hayibo Baba uMseleku, hayibo. Uzozenza isilima lana. uMayeni akadlalelwa, uMayeni akadlalelwa nje uMayeni. Ene manje kulokhu ngivumelana noMayeni, noma abanye abantu bathi uMayeni udelele uMseleku on a national TV, impatho yakhe uqabanga ukuthi yena ungcono kunabanye abafazi. Right? Kodwa ke if you listen to uMayeni, into ayilwela kakhulu lana ukuthi uBaba uMseleku unalento ukuthi mangabe ahlele ekamereni kumnandi between yena noThobile, maybe uThobile uzokhuluma into ayirealizile, maybe thingithi ngomacele, right, bazokhuluma kube mnandi, ayithathe leyo nto leyo yena uBaba uMseleku probably ayotshela uMacele, and makafika kuMacele le ndaba le makayikhuluma manje seyisounda ngenye indlela. So manje kusho ukuthi sebambonile, kusho ukuthi uMayeni sekahlakaniphile ukuthi hayi lo uthanda ukuthi asixabanise ene yazini akayimeli indaba yakhe. Mawumbuza uzofuna ukuthi manje ablame omunye umfazi. So uyamtshela uMayeni ukuthi le ndaba ukuthi manje wena mase ufika la ku diary bese ushintsha istory. Right, most of the time ushintsha istory. So manje iyenza ngathi thina singabantu abangenalo iqiniso. So mina ngiyam-understanda ulentuzana uMayeni kulokho, right, noma abanye abantu bathi hayibo uMayeni yena ucabanga ukuthi ungcono, yena ucabanga ukuthi lokhu nalokhu. Manje uBaba uMseleku futhi aphinde masabona ukuthi hayi sishubile, athi hayi uMayeni phela manje yena ucabanga ukuthi angimthandi, ngithanda laba abanye. Hayi kuningi uyabona uthando nesithembu like uzoba confused guysini laphayana. Kodwa yena ningakhohlwa ukusilandela. Guys, subscribe and hit that notification bell ngoba ngiyabuya ngezinye indaba futhi. Danko.